everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the UTHANDO NESTHEMBU review season 7 episode 2 loke osazodlala kumzazi magic ngolesino olizayo ngo-8. But for now guys, ngizosharela ilink ye full episode on the comment section so that uzobona ukuthi ke kuzobe kwenzakalani kahle hle next week, because le esikhuluma ngayo namhlanje ile kade dlala ke ku Showmax yesterday. Ku episode yezolo ubaba uMaKhumalo guys belungisa indaba zeingane ukuthi ke zihambele imizi yonke, ingabikho ingane ethi angeni kaMaKhumalo, angeni kaMacele, angeni kaMayeni noma angeni kaMangwabe. Wathi ke izingane ezikhona zonke egcekeni eza kwaMseleku, so angingabikho mngcele, angabikho umuntu owna izingane. uMaKhumalo wathi cha bandla yena akathandi nezingane zakhe, wakubeka nje kwacaca ukuthi yena akathandi nezingane zakhe. uMayeni wathi yena akathandi ukuthi umnini ahambe angalali naye noma angalali ekhaya because unenkinga yeasthma, so akafuna ukuthi imvukele ke kweminye imizi noma kwezinye ke izindlu zakwaMseleku. Base beyamquestiona bathi but izingane zakho uyayivumela ukuthi zihambe ziyekini naye futhi umnini uyamvumela ukuthi ahamba yekini although uthi ke uyagula. Wathi ke udade wabo ke uyinesi ke. uMaKhumalo wayesethi cha, uma ngabe usho kanjalo ngicanga ukuthi nathi kumele usifundise ukuthi ke uma ngabe umnini esevukweke ilesi sifo simtreata kanjani so that ezokwazi ukukhuleka nathi asivakashele njengomamncane ke bakhe. Well guys, la ke ku social media abantu bathi ke babona sengazi uthi ke ubaba uMaKhumalo engazi ukuthi uyalawuleka, akahlonipheki, awamhloniphi la makhosikazi akhe, especially ke umamkhulu uMacele. Kule episode ke sibona umamkhulu uMacele ke emthethisa noma ke ekhuluma emnyuselizo uMseleke ethi wena ufuna ukuthi izingane ziphile impilo yakhe, since ke uMseleke ufuna ukuthi ompumelelo kanye ke nolwandle bathathe ke isithembu ngoba efuna ukuthi baqhubeke necebo lakhe noma beqhubeke nempilo yakhe le yokuthatha ke abafazi abaningi. So mamkhulu akayithandi ke guys le nto, and ukwenza kube clear ukuthi cha akayithandi ngempela. So abantu they feel ukuthi ke umamkhulu unakho ungamhloniphi umusa mangabe ekhuluma naye, uyabo. So guys, last week ke ngishilo mina ngathi ke ngibona sengazi ukuthi le season le izoba nakho nje into yokuhlukumeza uMaKhumalo kakhulu. So kuyona le episode lesiphuma kuyona guys, i-social media ibe convinced ukuthi ubaba uMaKhumalo unayo into emenza abe intimidated by uMaKhumalo noma i-success kaMaKhumalo. uMaKhumalo ngesikhathi embeswa wakumention wathi ke akathanda ukuthi abantu mangabe bebone ephumelele bathi usephumelele bese bengammention ke ubaba uMaKhumalo. Mele basho ukuthi ngiphumelele kangaka nginakho konke enginakho kungenxa kaMaKhumalo. But sekufile ngazi ukuthi ke manje engathi ba uMaKhumalo engathi ba intimidated kancane ukuthi hayibo uMaKhumalo unayo yonke into nje anayo, akasweli lutho akaceli lutho, uyabo. So social media ukuthi uMaKhumalo engazi ukuthi unakho uku-intimidate naye ke ubaba uMaKhumalo. Kuyona le episode yayizolo sibone ke ubaba uMaKhumalo uthe uzonika amadodana akhe imoto, uzonika umpumelelo imoto ngoba ufuna ukuthi bafunde ukuphatha izinto, baqale nama business noma bamjoyine ba understand izinto ibusiness ukuthi sisebenza kanjani. So uthe uzonika umpumelelo imoto yakhe, wasethi ke ulwandle uzomnika akakakhulumi nje noMaKhumalo, uzomnika imoto kaMaKhumalo. Do you remember those cars guys ubaba uMaKhumalo ayithengela amakhosikazi akhe? I can't remember the year, but there was a time where ubaba uMaKhumalo athengela khona wenza khona isurprise, wathengela amakhosikazi akhe imoto o Mercedes. So ke uthi ke lapha emeetingini leya moto leya engangiyithengele wena maKhumalo ngizoyithenga back bese ngiyinika ke ulwandle, uyabo. So guys, angicabanga ukuthi uzosusa inkinga phakathi kaMaKhumalo noMacele ngalento ayenzayo. Anyway uMaKhumalo wathi no, khuleka, yazi khuleka emthombeni, ungayithatha imoto ungayikhokheli. uMaKhumalo wathi wena maKhumalo ungenza indoda eyisiyoyo engathi mina ang afford, yabo. Ilona ke lelizwi lelenza abantu bacabanga ukuthi engazi uthi unakho ukuba ukuzenyeza kancane when it come to uMaKhumalo. So wathi indlela akhuluma ngayo uMaKhumalo uyamnyatsa.
uyamnyatsa umbukela phansi newe wenza sengazi ukuthi akanayo imali yabo. So leyo nkulumo yakhe impela cha ayihlalanga kahle ke kubantu ke abalandela kakhulu noma bathanda ke uMaKhumalo. So uMaKhumalo wathi okay it's fine ungayikhokhela, but kunestatement asishilo wathi vele ekade ithengwe yimina. So uMaKhumalo wathi hayi ungayithatha kunankinga, athi hayi ungenze siyoyo sendoda wena uMaKhumalo ngizoyikhokhela lo muntu, angifuni ukuthi ngithatha ke ama leftover yabo. So guys njengoba ngangishilo ukuthi ngicanga ukuthi cha uMaKhumalo uzoshukeka kakhulu kule season le esikuyona. But anyway guys, do leave your comment below and share your opinion ngale episode. Ngicela nibuke la kuma comment section so then zobe kwazi ukuthi niphendule kahle la kuma comment section. Bye.